mama induku yakho ekuphi wonke abantu abahamba ngeenduku abaphatha induku zabo ngezandla mama apha kuFebruary ndiye ndathi ndilele ndakrempa apha kulo mlenze ndavuka ndingakwazi ukuphakamisa. Kwenzeke nini? Yenzeke apha kuFebruary xa sehlule kwakunene date. February 2025. Walala nje? Ngalala nje kubuhlungu la milenze. Ngizokufaka i-oil mama ne? Bolekeni oil. Ima kahle ma straight uzohamba namhlanje. Na ungakayiphathi le nduku angikwazi ukuhamba ngoba apha enyongeni kubuhlungu. Uhamba wedwa? Nansi. Hamba nawe tata. Awe lapha tata. Akasakwazi ukuhamba umama. Umama akasakwazi ukuhamba kodwa into yenzeka apha kuFebruary. Kunento ke manje iyamhlaba. Ngakhona ke unalanto. Bekazihambela kahle all along. Bekahamba kanzima ngokuba apha emilenzeni ngaphakathi unamaqhuma okuthiwa iswekire ngabo doctor. Uba angakayiphathanga induku akakwazi ukuhamba. Xa engayiphathanga induku apha kuFebruary uqala ukusokola. Ulangisana zenu. Ngalamafutha lawo engomthambisa wona. Khipha lento yafaka bathakathi ebusuku bayifaka ebusuku. Afaka ebusukelele lento. Ngiyayikhupha kulolu nyawo la right. Njengoba ngiyikhupha ngithi mayishone phansi. Ishone phansi. Right now lamafutha engimthela ngawo, engimhlihla ngawo. Ngimkhipha lento namhlanje. Egameni lika Jesu. Right now. Ngiyamkhupha lento. Egameni unanisana zenu. Right now. Uyangibheka mama. Njengamanje ngimkhupha lento right now. Under the power of the Holy Spirit. Moyo ngcwele ngiyabonga. Ngiyabonga moyo ngcwele. Ngiyabonga moyo ngcwele. Ngiyabonga moyo ngcwele. Nanso kuyaphuma lento. Nanso kuyaphuma lento. Yes. Nanso kuyaphuma lento. Yes. Nanso kuyaphuma. Yes. Nanso kuyaphuma. Yes. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma futhi. Nanso kuyaphuma mama. Phuma lento ehleli la. Ehleli la. Phuma namaphela. Nanso kuyaphuma futhi. Nanso kuyaphuma. Yes. Nanso kuyaphuma. Into yabathakathi into yamagqirha. Yayikhupha ngegama lika Yesu. In the mighty name of Jesus. Ibakanti amen.
ulivumbela imnandi siyakhala kuwe moyo wemoyo ngcwele ulivumbela imnandi siyakhala siyakhothama kuwe sithi umoyo wena ulivumbela imnandi wemoyo ngcwele ulivumbela imnandi siyakhala siyakhothama kuwe sithi umoyo wena ulivumbela imnandi wemoyo ngcwele. Viewers all over the world, watch this lady. She came here walking with this walking stick. siyakhala siyakhothama kuwe sithi